thina siwathatha njalo amaphilisi bukhona nobungozi ukuthi ke ngezinso kodwa ngiyacabanga ukuthi busushithe ukuphuza amanzi uqinisa amanzi but nenithini manje baligayida ke laba bawathatha njalo amaphilisi Ngizoshifta kancane nje ngibheke mhlambe iphilisi mhlambe siwayise ukusebenza kakhulu engibona senza nasemphakathini sebenza kakhulu ama-ARVs. Yes. Yezwana. So umuntu oqala ukuphuza ama-ARVs isikhathi esiningi basuke umtshela ukuthi mayefika senza amagazi. Yes. Isikhathi esiningi sifuna ukubheka ukuthi into yakhe isebenza kanjani. Okay. Because sinakho ukunderstand ukuthi mawuphuza iphilisi kumele liphume ngani ngenzo. And kunezinga into okumele isebenze ngalo ukuze ukwazi ukuphuza uhlobo othizeni lamaphilisi. Yes. Okay. Uma kwenzeka into yakhe ingasebenzi ngaleyo ndlela so amaphilisi yakwazi ukuthi siwashintshe sikunamaphilisi azokwazi ukusebenza ngqo nendlela izinga lenhliziyo lisebenza ngakhona. Sorry into esebenza ngakhona. Yabo. So kubalekile and alikho so that's why sithi wenza amagazi uqala uphinda amagazi emva kwenyanga uphinda amagazi emva ka3 months uphinda amagazi emva ka6 months because lokho sesenzele ukuthi si-check ukuthi lesi sikunika lona ngabe likuphethe kahle yini ngabe likuhlukumezi yini yabo so iyona into ebalekile shothi nazo ke inkundla za prep lezi manje ziwuthatha ziyaqhubeka kufanele lokhu i-double checkile lokhu checkile njalo isifo naso sikwazi yena ukuthelelana lesi no asithelelana isifo sezinso asithelelana uma unenkinga yenso nje eyakho wedwa yabo so awukwazi ukudlulisela komunye umuntu isikhathi esiningi ngoba kade ngisho ngithi into ayinakho ayilapheki so isikhathi esiningi mayisilimela zafika ekugcineni kuye kudinga ukuthi umuntu agcine sengene emshinini sokwazi ukumklinela lokho okungcola kusuke khona ngaphakathi because into ayisasebenzi so ukuyivikela nje futhi ungaze ufike leso simo asiphepheni bafowethu and let's go for prep and then singakhohlwa sebenzisa condom absolutely fuck condom